Sanibona ebank ngisacela ukukhipha imali engango 20,000. Okay, nginikeza igama lakho nesibongo okubhalwe kwi-account yakho. uJulius. Isibongo sakho Julius. Malema. Ayi aliveli la kwikhompyutha. Unesho ukuthi igama lakho leli? Okay, awuzame Jacob Zuma. Alright. Ayi ngeke nalelo aliveli nje kwi-account yala ekhaya. Awuzame igama lithi Patrice Motsepe. Ayi ngeke mnumzane ngabe ubhenka la ekhaya noma cha? Ngidingela imali. Ngeke uthi ungena account yala ekhaya sivele sikunikeze imali nje. Hayi kade ngikubona unika leyo muntu wesifazane imali. Yayi ngoba phela lo muntu wesifazane une-account la ekhaya. Okay, thatha i-accountini yakhe phela. Hayi bo kanti usangene yena ngeke ngithathe imali yomuntu obhenka la ekhaya ngiyithathe kwi-account yakhe ngivele ngiyinikeze wena uyahlanya ekhanda. Manje usho ukuthi ngizoyikhokhela ngani izikweletu zami? Angikwazi uyikhokhela ngani futhi angisho ukuthi ayibalekile izikweletu zakho kodwa Aduthini pho. phela musuku ngijaha mangikhuluma ngilinde ngikuchazele khona uzongizwa ukuthi ngithini ukuze ukwazi ukukhipha imali la ekhaya kumele uqale uvule i-account. Okay, mangavula i-account uzonginika imali. Ikhona imali ozonginika yona ngiyideposit kuleyo account ekuqala. Yima wo ngizokunikelana imali yami. Hayi wena ngeke kusho ukuthi uyisilima noma uyahlanya ekhanda. Yini kwangiqala uhambe uyofuna umsebenzi kuqala uthola imali? Ngizokwenza lokho. Uzokwenzani? Hey lalela, mangakuphi imali engango 20 rand ungakwazi ukudedela abanye kwi-queue abakulandelayo. U20 rand kanjani? Ngiplana ukuthenga imoto mina. Oh Nkosi yami. Ikhona imoto engayithola ngo20 rand. Hey angazi futhi ngeke kuphume ngisho ithoyize ehamba ngeremote kuleyo mali. Yazi ngendlela ulayini osemude ngayo abantu abafuna ukusizakala uzongibambezela ngomsangano. Imaka ngithi bakhona abanye abantu abanama account la. Yeah. Okay, thatha u30 rand kuona wonke umuntu one-account la ekhaya. Unike yona ngeke bazi ukuthi uyinike. Nkosi yami bazokwazi phela bazotshelwa ama-SMS emafonini abo. Uzobe ubatshelelani wena? Ama-automatic notification akumina ngizobe ngibathumelela ama-SMS ayazingenela. Ngicela udedele abanye kwi-queue. Yini ke ngingayenza ukuthi unginike ngenkani le mali? Yini usukhuluma ngokungirobha manje? Ya, ngikhuluma ngokugrobha vele. Ngiyathemba uyazi ukuthi ngizofonela amaphoyisa uma ngibamba inkunzi. Hayibo ungafoneli phela amaphoyisa. Yini inkinga? Okay, khipha imali manje unginike ungatshela umuntu ukuthi ngiyithathile. Hallo ngicela niphuthumise amaphoyisa la kunomuntu ozama ukurobha ibhenki la. Wenzani ngithe ungafonela amaphoyisa?